Ake ngiphinde futhi ngithathele ithuba ngibuye ngizolungisela udaba lolu. Ngibone enye ividiyo kaShamas laphana ayenzile ebuza ngokubaluleka kwebhokisi ukuthi libaluleke ngani kungelani ibhokisi kumuntu wesifazane. Khumbula phela ukuthi umuntu wesifazane kunembuzi yophapha embikayo mezogana. Kuphinde kube nenkomo yomncamo efayo kuyena esuka imbulala esibongweni sakhe. So ibhokisi ke lingezinye lezinto elalakhela ukuthi njengoba esephume ogana into zakhe zonke izongena ebhokisini zihlale khona, okusho ukuthi uzohamba nalo akasabelong la ekhaya. Inkomo isimbulele simsulile usephuma ngebhokisi kodwa hayi lo mngcwabo elokuthi usebulewe la usemzini wakhe. Leli bhokisi leli seloba ukuphila kuyena ngoba uma kuwukuthi ufuna ukuthi akhulume mhlawumbe umyeni wakhe useney'nkinga abhekene nazo akasamondla akasamnake sedlala amantombazane eThekwini, uyokhuluma kulona leli bhokisi leli amcebe ukuthi nginenkinga lo mende nangithumele kona umyeni akasanginaka akasangondla akasabuyi ngisho emakhaya sengundinga Sithebeni ngoba unkosikazi akayishisa impepho. Khumbula phela ngeke zikwazi umakoti ushisa impepho. So leli bhokisi liwukuphila kuyena ngoba lifike ebulawe aphume ngalo lapha emzini wakhe kubo. Shuthi lo sign ikhomba ukuthi ngoba esephuma ngebhokisi hayi lelokungcwaba akaseyena walapho. Bese kuba nenkomo yomqhoyiso yokumvusa ngala esibongweni imfake khona ethongeni. Bese ke baze bemtshele umama Macinyela ukuthi leli bhokisi uyophuma ngalo emzini wakho usiyobekwa ngaphandle. Ngoba ngeke usushade lo muzi yakona uyophuma ngebhokisi uya ngaphandle. So njengoba usukhiphiwe la ekhaya usabhilongi. Ngisho ngane inkinga beze bemtshela nathi siyaguga siguga emzini yethu nathi esuke sehlele lapha nemselene emsamo ethobile elindile. So imibuzo ke ngiyabona abantu bangisendela kakhulu bangimenshina bangisendela inbox bathi ake bezuvo lami. Bese ngiphinda futhi ngazi ukuthi ibhokisi eminyakeni ledlule noma kokhokho bethu lalivele likhona ibhokisi kodwa bengakafiki kabelungu ngoba ibhokisi yonke into sivele sithi eyabelungu kulungile vele kuyiqiniso. Kwakubazwa noma kulukwe ngesundu kulukwe into ezokwazi ukuthi umakoti afake into zakhe noma kubazwe into ezobambela khona ukuthi kuzofakwa amathuluzi. Isundu lenza yonke into lingenza ngisho into ethini ethi mayibe isikhwama. Isundu mangabe uliphica nje uluka kahle kwenziwa ziningi into ezikwazi ukwenziwa ngesundu nangezinye ihlahla. Sokuqala ibiba khona iplani noma kubazwe yona into ezoba yilibhokisi ezomela ibhokisi ukuthi bephume futhi ke abantu bakudala kakhulu labo mhlasimpe thina sikude kakhulu ngoba labo bantu abasabizwa ngisho emsamo sisabakhumbula ngoba ngisho sekukhona uShaka abantu abadala ngo-1920 1925 1930 ibhokisi belikhona. Kunamabhokisi okhokho madala kakhulu kabi amabhokisi. So ibhokisi limkhombisa ngokusobala wesifazane ukuthi awusabhilongi la ekhaya usubulewe usuyahamba uyakuphi emzini wakho ngeke luphume udwendwe lungekho ibhokisi. Ayingeke khohlwa. So ibhokisi nje lalivele likhona uma emandulo kusekhona okhokho kwakubazwa noma kulukwe into eyayizofaka impahla zowesifazane zimkhombisa ukuthi akasabhilonga kwahamba wafika ibhokisi. Futhi ke elafika kudala kakhulu ibhokisi kudala ngoba okhokho abaningi kumanje kunamhlanje asekhona amabhokisi abo. Alukho udwendwe lophuma ibhokisi lingekho. Awukho umshado ingakho ngathi ibhokisi alihlukani umakoti akahlukani umakoti nalo uma ephuma emzini wakhe. Kusuke sekuphambanisa usiko mangabe kushiya ibhokisi aye ehall noma etendeni ngoba ngishelayo lapho mama becimela bathi Ntombi ngoba uhleli la sekuyukuthi uhleli la uzohlukana naleli bhokisi ngoba usungihamba usonjani usekuphelwe isigcawu sakho udwendwe lolu. Ngisho befika ekseni bafike bengene behambe ohlala esihlahleni omama nebhokisi besale beqhumshela insizwa nentombi ehlele eduze kwebhokisi lakhe akahlukani naludwendwe lungakapheli. So ibhokisi ke lingokumkhipha lemkhathi lesibongweni limkhombisa ukuthi usefana nokuthi usefile la useyovuka emzini wakhe la ayovuswa khona njengoba bemtshela umama ukuthi uphuma emzini wakho ngebhokisi la ngampela ke la ngoba sesikhiphe ngaleli bhokisi awusa exist khona awusabelong khona.
So ke liphinde libe umthandazo ayokwazi ukuthi uma eba nenkinga abike kulona uma ngabe sezimtitinya induku lapha emzini wakhe, abike kulona ibhokisi ukuthi la umuze ngawo lo muzi ngingilethe kona ngino 1 ngino 2 no 3, abike lapha esinqini amcebe umyeni uma ngabe semdikela. Awukho umshado noma umgcaco oyoba khona ibhokisi lingekho. Yingakho phela abantu abaningi ababhalile eholi befana ukuthi abagananga. Ingakho nabantu namhlanje abasemzini yabo okuthiwa abalotsholwanga babuye bebize komame emakubo, ngoba noma nezingane ezibiza zibhilonga lokhu kuvula isibongo sawo malume, ngoba kusuke kungenziwanga ngosikompilo okhokho babevele belivumela. Futhi ke ibhokisi ngempela oba ngisho ukuthi lidala kabi ibhokisi, kabi kade ibhokisi laba khona lifike. So ngiphendula uShamasi kwenye amavidiyo noma engacelanga kimi ukuthi ibhokisi lisuke likhomba ukuthi umuntu ofana liyambulala liyamkhansela la esibongweni sakubo usefile, ngoba ephuma ngalo nje useyovuswa ngenkomo yomqhoyiso esibongweni sasemzini wakhe. Nakhona ngoba esekuleso sibongo nje akase ukushiya, uma indoda ingasamthanda imxosha uyobuya khumuzi wamyeni wakhe ngenkani, ngoba angeke abhilonge kubo kwakhe, vele akasayena wakhona njengoba waphuma ngebhokisi wabulawa ngenkomo yomncamo yayikhipha la esimkhansela esibongweni sakubo iyomfaka kulesa sibongo okuyisona sona. Hambani lapha ku-YouTube, amavidiyo siwaposta khona nizolamba ngempela. Sisho sathi sifuna ukukhulisa u-YouTube, phambane ku-YouTube niyobuka Inkosi Embonzo Zulu 2, nilandele amavidiyo nifike subscribe lapha. Umsebenzi wethu wonke siwuposta khona. Ngiyabonga ngethuba ngandla kwethu.